Ngelinye ilanga ngake ngabhala ngosizi nobungozi bomuthi osetshenziswa zinkabi mekade ziqeda ukusebenza, mekade ziqeda ukushaya ikhanda. Umsebenzi phela iy'nkabi mazikhuluma ngokuthi khona umuntu okufanele ayoshawa, umsebenzi kuzo lo. Kufana noma umuntu ethenga iy'nkabi uyayithi uma esexhunyanisiwe nazo ebese ethi madoda kunomsebenzi engifisa ukuthi niwenze. So umsebenzi lo. Umuthi-ke bayazi abaningi nje abawusebenzisa umuthi usebenza ey'ndaweni ey'ningi. Khona umuthi othi usebenzisela kwenye into bese kuthi ungakwenzi ukuthi ngoba lo muthi uzosuke wenza 1 no 2 no 3. So umuthi nje mawusebenzisa uyaye usebenze ey'ntweni ey'ningi. Ngangihlala nazo-ke iy'nsizwa ngaphakathi ezayikade yisebenzisa imithi ehlukene mayikade ezinye. Kukhona nje enye inkabi yami engangijwayele nayo kakhulu yaseMpumalanga ethi yona yayibulala abantu kodwa nje engananyanga engenamuthi. Yayingenanyanga engenamuthi, lokhu ukuthi makukhona umuntu ofanele iyomdubula sekufanele isebenzise umuthi othize before iye kuyena, futhi isebenzise umuthi othize after isibuya kuyayo. Ithi yayingayenzi yonke leyo nto. Eminye imithi njengomuthi nje angisazi bawubiza ngani osetshenziswa zinsizwa lezi ezibulala abantu makade ziyakhona, makade zishaya umuntu ebese isebenzisa lo muthi ukugeza ithunzi. Ngizokhumbula lo muthi uma usebenzisile umuntu wesifazana akadabuli uma uke wamthinta nje wakhuluma naye, bathi avela akufune nje wena unjengobunjalo. Ilo muthi ogeza ususa ithinzi, kusho ukuthi angazi noma uletha nani nenhlahla noma wenzani, kodwa nje kumuntu wesifazana uyinkinga lo muthi. Ngathi mangikhuluma ngalezo ngalo muthi, umuntu wesifazane uvela afuna ukulala nawe ngosebenzisa lo muthi lo. Maye kwakubona noma ukwamkhulumisa nje uvela afuna ukulala nawe. Ngake ngathi ngikhuluma ngalolo daba, ngibhale ngalo muthi, ngase ngibhalelwa ngenye intokazi yakwaZondo ngapha eStenga la KwaZulu Natal. Le ntokazi nayo ithi yasola sengathi yake yadibana nesimo salomuthi. Le ntokazi isebenza eThekwini, isebenza eThekwini, ithanda lapha ya kwaNongoma kwaButhelezi phesheya kwesikhwebezi. Yayikade iqome khona ngisho kanjalo. Yayibonane nomfowabo Buthelezi le eStenga ngo-2015, yayisafunda ke lapho. So yabonana naye umfowabo Buthelezi, yazi yagcina sebethola ingane, kwase kuba ukuthi uButhelezi nayo baye straight, wayesebenza uButhelezi eStenga. So wagcina ke umsuphelile umsebenzi uButhelezi waseyohlala ekhaya kwaNongoma. Ithi le ntokazi kushuthi njalo ngomhla ka-15 ibisuka eThekwini, ibihola yona, ihola ngeyi-15, ibisuka eThekwini iye kwaNongoma, iye emzini wayo la kwaButhelezi phesheya kwesikhwebezi oSuthu. Noma bekusuka uButhelezi eye kubo eye eThekwini emqashweni wawo ngeyi-15 nje bebephila leyo mpilo. Ngeyi-15 it's either ekhaya kubo eStenga noma iya emzini kwaNongoma, noma kusuka uButhelezi eye kubo wayo le ntokazi eStenga or eye eThekwini, kuya ngokuthi kuphi. Ithi ke le ntokazi yakwaZo imhlophe nje, inhle imhlophe.
but sithe ukukhula. Ithi le ntokazi ngomhla ka-15 July 2022 kushuthi kwakungolwesingaki cishe kwakulwesihlanu yagibela itekisi yaya kwaButhelezi ekhweni layo la emzini iyovakasha nje kenjwayelo yayi emzini yayiqondanisa nosuku lokuhola khona izoba nemali kahle ifike baphathele izinto nasemzini. Ithi ke mayisisuka emzini isiye edolobheni kwaNongoma izogibela imoto eziye eThekwini ibuyele emsebenzini yayiva iphekezelwa isoka layo lela kwaButhelezi libeke edolobheni yayimotweni eziye eThekwini bese iyahamba. Ithi ke ngomhla ka-18 July ngumsombuluko kushuthi kade ifike ngolwesihlanu ngomhla ka-15 kwase ukuthi ngomsombuluko ngomhla ka-18 July lavuka isoka layo nayo kubo Suthu phesha kwesikhwebezi kwaButhelezi layiphekezela isoka lafike layibeka ngifuna uzwe njalo umuthi weinkabi ukuthi strong kangakanani kubantu besifazane. Ithi le ntokazi yathi mayifika kwaNongoma edolobheni kushuthi isoka lelahamba nawo lafike bama kula erank la eduze kweyimoto eziye eThekwini base bexoxa ke bexoxa le ntokazi nesoka baxoxa lase liyahamba isoka intokazi sekufanele yenze njani ingene eTaxini. Ithi ngesikhathi lihamba nje isoka sekuqhamuka insizwa empofu yayigqoka ama-tracksuit Adidas amnyama yafika yabingelela lensizwa yabingelela nje ibingelela lo sisi. So lensizwa ayinakanga nana ukuthi usisi lo uhamba nomkhwenyana wakhe nani ngoba yathi bayiqhamuka nje nalisoka lahamba yaqhamuka yafika yabingelela yayisithi lensizwa sawubona nkosazana yayinhle kangaka intombi yakwaba isibongo uthi lo sisi ngase ngisho ukuthi hayi ngingwakwaZondo kuphi nendawo uthi lo sisi wathi ngwaseStenga wayesethi lo bhuti ngicela inamba yakho ngicela ngiphi inamba yakho uthi lo sisi ngase ngingena emotweni ngaba uthi waba namahloni lo sisi oku-entertainer lensizwa abantu bebuka ngoba kade bembuka abantu abaseTaxini kade bembuka lo sisi emeduze kweTaxi nendoda yakhe yabona. So manje sebezombuka futhi eseyikhipha inamba eseyinikeza enye indoda athi samba kuhamba nje indoda yakhe. So uthi waba nalawo mahloni uthi ngavele ngangena eTaxini uthi kodwa ngamuzwa nje lo bhuti sengathi ngamnika inamba yami uthi kodwa wayesenqena lokho nje ukuthi abantu kade bembuka yabona. Uthi lo sisi lensizwa yabe futhi njobe ekhuluma naye nje yaqhamuka nje yafika yambingelela yamncoma ukuthi muhle yacela inamba uthi lo sisi ngase nginqene ukuyinika ngenxa ukuthi abantu kade angithi lo sisi wayefika kwama eduze kwetekisi ingakagcwali bekhona vele abantu eTaxini. So ubambuka nje abantu ikhuluma nendoda yakhe mayisihambile indoda usenqena ukunika sekuqhamuka lensizwe empofu angayazi uthi wangena eTaxini lensizwa yasilunguza eTaxini yasibuyele emuva futhi uthi yahamba lensizwa lembingelela kodwa wasala ukuthi uthi wavele wazizwa njengathi uyayithanda lensizwa ngathi unokuyisaba kungathi nje sengathi yabo engayinika inamba kwa isikhashana uthi lo sisi yagcwala itekisi ulokho eyiqalaza le ndoda ukuthi wangabe sayibona lensizwa le kade yama-tracksuit amnyama empofu uthi yavele yahamba nje wangabe sayibona ugcwele phela nasedolobheni uthi hayi yagcwala itekisi balungisa babhala ebhukwini babhala bakhokha imali elokho iteze ilunguza lensizwa ukuthi ayiqhamuki yini. Awuthi lo sisi lothi insizwa ayiqhamuki uthi yasiphuma itekisi sebekhokhile babhala ibhuku benza yonke into yasiphuma itekisi isuka kwaNongoma eStendeni ibheke eThekwini manje yaphuma itekisi yajika
yedlula eSpa yawoshona phezulu edlula kaBrown yashona kwaShukela yayolala lapho yayodlula eRockefeller itekisi. Uthi lo sisi leso sikhashana nje wavele wajuruka wamanzi walokho ecabanga washaya uvalo ecabanga ngalobhuti ukuthi hayibo lo bhuti ngizobuye ngimbone phi ngoba uyenza ukuthi inhliziyo yakhe intamathele kuyena ufuna le wabhuti wayesola manje ukuthi ngaza kamnika ngani inamba yakhe uyabona. So wagcina lo bhuti wagcina lo sisi esenalokho nje njengoba itekisi ihamba nje iyahamba eThekwini lo bhuti uyamshiya uthi kambe ngizobuye ngimbone phi lo bhuti. Uthi lo sisi yathi itekisi ingase kune power station lapha ya kwagesi lapha ngaseMiyayeza mawusuka eDrobheni phakathi kweMiyayeza nje neGqikazi lapha nje ngapha kunogesi lapha center kagesi. Uthi lo sisi yathi itekisi mi lapho kwavela kwaba nento ethi yehla ubuyele eDrobheni uyocinga lo bhuti ngoba ngeke uphinde umbone ndawo njengoba ungambonanga nje manje uphinde umbone ndawo. Uthi lo sisi ngangazi noma ngime ku driver noma ngithini uthi ngavele ngathi driver ngicela ukwehla yaqhubeka idriver wathi hayi driver ngicela ukwehla base bethi abantu hayi driver khona umuntu ocela ukwehla la usethi lo driver yini kwenze njani. Uthi lo sisi sekukhona into esengikhohliwe sengikhohlisa isikhwama sami esinento zami ezibalekile kumyeni wami so ngicela ukwehla. Uthi lo driver wayesethi hayi ngoba sikakabi kude ngizojika nawe siye ngicela ukujika nawe siye kwaNongoma sifike mfonele sizoyithatha leyo nto leyo. Uthi lo sisi ngathi ayikhululekani ayihambi itekisi ngingaze ngibambezele abantu. Uthi lo sisi wabona ukuthi mayivuma ukujika netekisi vele itekisi ngeke imenzele lento afuna ukuyenza yena ujaha ukuyobona lo yabhuti akazi futhi uzombona kanjani kodwa ngokwakhe wayengasiphethe futhi isikhwama lo yabhuti but ngokwakhe lo sisi wayekholwa ukuthi ubhuti lo ubezogibela imoto eziye eThekwini so engahle emfice emotweni elandelayo eThekwini yamehlisa itekisi wehla yaqhubeka wahike imoto wabuyela eDrobheni kwaNongoma. Uthi wahamba wayoma estandeni semoto eziye eThekwini wayefica itekisi singenile sebekhona futhi abantu phakathi. Uthi ngesikhathi ehla lo sisi lapha ngaseSpa hike imoto ebuyela eDrobheni wabe esekhipha ijezi esikhwameni wagqoka ijezi wase ethenga isigqoko yabo lezi igqoko zelanga wathenga isigqoko selanga wasithi mbo angithi manje nje bese buyele eDrobheni kwaNongoma 1 kusenomyeni wakhe la eDrobheni kwaNongoma so kusangenzeka ambone 2 kunabantu futhi phela abambonile rank akangazi ukuthi bangobani so akazi ukuthi obani abangase bembona. Uthi lo sisi wabe esefika lapha erank wame emva kwetekisi eThekwini walunguza labantu abasetekisini phakathi etekisini eThekwini wabona hayi akekho lo bhuti wama-tracksuit amnyama eAdidas ompofu akamfunayo. Uthi qhaqhazela emfuna ukumbona lo bhuti wayesema ke lo sisi lokho emile ngethemba lokuthi uzoqhamuka lo bhuti uzoqhamuka ngoba ngesikhathi ezobingelela lo bhuti kwangathi ufuna ukuzongena etekisini yemoto eziya kuphe eThekwini. Uthi lo sisi wama kwazoshaya 3:30 lapha ya erank lo uthi ubhuti uqhamuka. Uthi kwaze kwaba itekisi yokugcina manje eThekwini. Uthi lo sisi ngayibuza ngathi lo bhuti ngoba phela bezogibela itekisi ethi kodwa futhi isikhwama bengasiphethe. Uthi ayiwabonda kuyabheda lo sisi kushuthi lo bhuti akekho. Uthi ngahamba ngayobuza ko rack manager ukuthi manje yazi kunobhuti ompofu begqoka ama-tracksuit eAdidas la angazi noma segibelile yini ngamchecka kwi-passenger list sebethi ko rack manager akanalo niku yabazi ko rack manager bayidelela. Uthi lo sisi wavela rack manager akanagama lo bhuti lo rack manager ke bathi bekhuluma nabe bengakubuki bebhizi nokunye. Uthi lo sisi angindakamazi nesibonga akamazi negama lo bhuti nanokuthi ungwapha kamazi. Uthi lo sisi hayi wabese esebona ukuthi hayi leti ayilindela naye akazi thulinde ini wavele nje wavela wagibela itekisi
yathi migcwala iteksi yokugcina yaphuma eThekwini. Uhamba nje inhliziyo yakhe imbi lo sisi wabe sekhokha imali yesibili. Vele ke wayenayo imali ngoba kade holile. Uthi wathi mayifika eThekwini endlini wacabanga ukuthi kambe lo bhuti ngiyobuye ngimbonephi ngoba uthi wayisola nana ukuthi bengamningani number yakhe. Khona abantu kube bebekhulumile bekunani ke ukube bebekhulumile ukuthi wena unika indoda isesheli number kodwa athi sikubona umi nendoda yakhe. Uthi waba nalokho nje ukuthi khona bebekhulumileke abantu bekunani. Uthi wathi mayifika eThekwini wayesecabanga ukuthi kambe lo muntu ngingambona kanjani. Uthi wavuka ngakusasa wayemsebenzini. Ntambama mayibuya uthi wavela wangena ku Facebook egroupini yakwaNongoma. Ile iNongoma Ladies House. Waposta lo sisi. Wabhala wathi mphakathi ngicela ningisize kunobhuti izolo erank ezimotweni eziye eThekwini kunobhuti obegqoka ama-tracksuit amnyama Adidas umpofu nje. Wamchaza lo bhuti ushiye ifoni yakhe nansi kumina. Wathi uyabuya so kuze kwaphuma ubezogibela imoto eziye eThekwini. So ushiya ifoni yakhe nesikhwama nje sakhe esincane. Wathi uyabuya ize yaphuma itekisi engabuyi. Ngagcina ngihambe naye ifoni yakhe. Washutha nesithombe lo sisi sefoni nje enhle engathintshe nebhokisi lakhona. Naso isithombe leso wayesithathe khona la ku Facebook. Wathi nansi le phone eshiwe lo bhuti kumina ngicela owazi lo bhuti okanje izolo bese drobheni egqoka ama-tracksuit eAdidas amnyama yena umpofu. Hayi uthi lo sisi wabuka ama comments abantu bekhomenta abanye bethi awu ayikho leyo nto uqamba manga yona lo sisi leyo phone uyebile kulo bhuti kushuthi usubona ukuthi ayisavuleki usufuna ukuyibuyisela kuyena. Ma ubunga yiningani ubuye ngayishingani ku manage phone uma usubona ukuthi itekisi yaphuma lo bhuti akakabuyi. Ubani igama la lo bhuti awumazi ngisho igama wazi ngisho isibongo. Yabo nje abantu ku Facebook uyabazi. Ayuthi leso siwabona na ukuthi yazi le comment noma le post uyibhale engacabanganga kahle. Uthi wathi mayibuka ama comment lokho echeck ukuthi akekho yini ozovela esho ukuthi uyamazi lo bhuti. Uthi kwazi kwathi ngakusasa mayithi uyabona lama comment lo sisi wabona kune screenshot. Wabona kune comment enesithombe sakhe lo bhuti esisende nje ngomunye usisi. Wathi akusiyeni lo bhuti omfunayo. Wasenda isithombe sakhe lo bhuti egqoke wona lama tracksuit lo bhuti kodwa usendaweni yokudlela. Uthi lo sisi washaya uvalo wambona ukuthi uye lo bhuti ebengimfuna izolo. Uthi ngavele ngangena ku inbox kule ntombazane esende isithombe ecomment ngesithombe salo bhuti yathi akusiyeni lo bhuti omfuna. Uthi ngabe sengena ku inbox yakhe. Uthi lo sisi wazondo ngambuza lo sisi ngathi ngamphendula lo sisi ku inbox ngathi yebo sisi uyimina lo engifuna lo bhuti. Angazi noma uyamazini. Uthi ke lo sisi osenda isithombe waphendula ngokuthi mina ngumama wengane yakhe lo bhuti lo. Lo sisi wakaZondo kwavelwe wasaba ukuqhubeka. Wavelwa wasaba nje ukuqhubeka ngabe esakhuluma wangabe saphendula. Uthi ke lo sisi walokho engena kuma comment echeck ukuthi akekho nomunye umuntu owazi lo bhuti. Engena kuma comment abanye bekhomenta kuso lesi sithombe sisendwe lo sisi oyibiza ngomama wengane. Bethi nangi lo bhuti wesisi vela nangi lo bhuti yabona vela nangi lo bhuti othe uyamfuna. Kodwa bonke bakhuluma ngalesithombe esisendwe lo sisi oyibize ngomama wengane. Uthi lo sisi waZondo acabange manje ukuthi lo bhuti usemtholile kodwa manje umuntu amthola kuye umthola kumuntu orong. Akasazi ukuthi uyasha lo sisi uthi indlela ayisha ngayo ngaphakathi ngenxa yokuthanda lo bhuti nje akazi ukuthi angachaza thini. Usenze wakhohlwa ngisho nawo umfuka Buthelezi ngisho indoda yakhe sekuyindoda efona le yakwaButhelezi. Uthi ke lo sisi kwedlula insukwana
uthi wayesebona futhi imessage ku Facebook ku inbox wathi mayibuyela kuyona imessage wathola kuyilo sisi owayibiza ngomama wengane. Wathi lo sisi owayasenda isithombe salobhuti wathi sawubona sisi, wathi wagcina umtholile lo bhuti engakusendela isithombe sakhe ngoba ngakubona usuthule nje. Mina ngumama wengane yakhe lo bhuti lo, kodwa sisehlukana. Wathi mina ngumama wengane yakhe lo bhuti, kodwa sengehlukana naleyo nkabi leyo ephila ngemali yegazi. Uthi lo sisi wakaZondo ngethuka mayisho njalo lo sisi, kodwa ngabe kwaba nalokho ujabula okuncane futhi ukuthi uma lo sisi sebehlukene nalo wangabe nendaba noma kuthiwa inkabi noma kuthiwa yini. Uthi lo sisi wagcina sexoxa ke nalo mama wengane, wachaza lo mama wengane ukuthi hayi lo bhuti ubaba wengane yami but sesihlukene naye, so wena umfunelani wena, ngabe umfunela ifoni loyishoyo noma mhlambe kukhona okunye. Uthi lo sisi ngavele ngaqonga isibindi lo sisi wakaZondo. Wachaza uthi ngalichaza nje udaba lami ukuthi yazi lo bhuti ngimbone kwaNongoma erank, wangibingelela wacela inamba ngangamnika ngenxa ukuthi ngiyesaba, but ngithe mase ngihambile ngathola ngazizwa ukuthi ngiyamthanda, so ngiyamthanda kahle kahle. Uthi le umama wengane wathi ayo inkabi leyo nawe uyokudubula nje ngelinye ilanga. Wathi lo sisi hayi anginandaba kunankinga. Wavele lo umama wengane wasenda inamba, wayithola kanjalo inamba yalo bhuti. Mayifona lo sisi wakaZondo eseThekwini esefonela lo bhuti angithi seyitholile inamba, wabonga uthi wazamfakela 110 rand airtime. Lo sisi wakaZondo esendela lo mama wengane wamphi airtime ngokuthi umnikeze inamba. Uthi lo sisi wamfonela ke lo bhuti wamtshela ukuthi hey, wambingelela, sawubona bhuti njani, hayi siyaphila. Cha, ukhuluma nosisi wakaZondo lo ombone erenkini ezimotini zeThekwini ngomsombuluko mhla ka18 kanje. Uthi lo bhuti wathi angisakukhumbuli mina, vele ke wayenganakeli utho phela insizwe ihamba ishela. Uthi wathi angisakukhumbuli mina. Ayiwachaza lo sisi, wachaza wayesethi lo bhuti awusende isithombe sakho ngubona, wasisenda isithombe. Ayi lo sisi kwasho lo bhuti akasakhumbuli. Wathi lo bhuti ayi angisakukhumbuli, mhlawumbe uthunyiwe nje, uthunywe ubani ngoba angikuthembi. Ayi wachaza ke lo sisi cha mina ekhaya sesitenga, ngisebenza la eThekwini kwaNongoma ila inqome khona, bengiye khona ngoLwesihlanu, ngomsombuluko sengibuya wena wangibingelela erank wacela inamba ngangakunika ngenxa ukuthi ngangisaba ukuthi ngangikade ngimnomkhwenyana wami, abantu ababesetekisini bangibona ngimnomkhwenyana wami, so the sehambile kwasekuqhamuka wena, so uma usufuna inamba phambi kwabantu akade bengibona ngimnomkhwenyana, so ngaba nalawo mahloni ngangakunika inamba. Uthi lo bhuti kodwa mina ngagibela imoto eziyegoli, yebo nami ngagibela ngomsombuluko nge18, kodwa ngagibela imoto eziyegoli, mina ngisegoli mina. Uthi lo sisi hayi waqhamuka ngasemotweni ezeThekwini, uthi la bhuti ayangisakhumbuli. Bagcina ke betholene kanjalo. Wajabula ke lo sisi uthi ngaze ngamthola lo bhuti, ngaze ngamchazela nanokuthi uyazi ukuthi njoba ngikufonela nje ngisuka ngesikhathi ngigibela imoto ngaze ngehla kwaGqikazi, ngehla endleleni ngabuyela edrobheni ngazokucinga ngangakuthola. Usethi ke lo bhuti kanti yini kangaka, uthunyiwe yini? Uthi lo sisi cha ngiyakuthanda nje, ngakuthanda kwasho ukuthi uqhamuka kabi, kade ngihlukana nesoka ngaba namahloni okunika inamba. So kodwa ke waqalwa ngakholwa lo bhuti le ntombazane ize ngokuthi iyamthanda. Uthi lo sisi lo bhuti wazi wakholwa ngokuthi ngimthumelela ama screenshot ngichaza ukuthi inamba yakhe nginikeze umama wengane yakhe. Wenza ama screenshot ngisho nase groupini yakwaNongoma ku Facebook, uthi buka bese ngihambe ngokucinga ku Facebook kwayimayikholwa ke lensizwe. Nanokuthi ke lensizwe yakholiswa ukuthi vele umuntu wayo ewusebenzisayo iyawazi ukuthi unjani. Lo sisi ke kwathi ngomhla ka 15 August ngoba kwaku 15 July ngesikhathi kwakumhla 18 July, ngomhla ka 15 August uthi lo sisi ngifonele lo bhuti ekseni nje ngoba babexoxa every day, kwaze kwathi ngomhla ka 15 lo sisi uthi wacela lo bhuti ukuthi
eze wayichaza lo bhuti wathi ungaDabhazi kwaNtombela kwaDabhazi kodwa uhlala ngapha koMajomela phezulu, so ukhulele khona, but yena ubaba wakhe ungaDabhazi kwaNtombela. Wathi hayi ngisebenza eGoli. So lo kwathi ngomhla ka15 mayifona lo sisi ifonela lo bhuti, wathi lo sisi angithi uyahola lo sisi ngomhla ka15. Wathi lo sisi wathi bhuti ngicela uzongivakashela la eThekwini. Wathi lo bhuti hayi mina ngikwaNongoma njengamanje. Hawu uhambe nini? Wathi hayi ngihambe kuThanga ngikwaNongoma. Wathi lo sisi hawu yazi bengithi ngifuna uzongivakashela bengizokufakela imali yokuthi uzovakasha usuke lapha eGoli uzongivakashela la eThekwini. Wayesethi lo bhuti hayi ufuna mina gibela uze kwaNongoma. Wavela wagibela lo sisi ngalolu langa ngomhla ka15. Wangabe sangisho emsebenzini, wavela wathi mayiqeda ukugeza nje kade elungela ukuya emsebenzini, wavela waqoqa into zakhe wakugibela wakwaNongoma. Bahlangana edrobheni nalensizwa. Lo sisi wakwaZondo nje obefuna lensizwa nje kabi. Lensizwa izalo uMaZulu, mase bexoxa nje. Naye lo sisi uzalo uMaZulu. Bakuthola ngoba sebendawonye sebexoxa. Uthi lo sisi ngavele ngangakuveza nje ukuthi ngizalo uMaZulu nami ukuthi sizihlobo nalensizwa. Uthi nje ngavele ngangakuveza ngoba ngabona ukuthi mangeke ngakuveza iyonakala into yethu, kanti indlela engimthanda ngayo ngiyenza ukuthi ngiyamthanda. Uthi ke lo sisi sathi mase sedrobheni kwaNongoma ke futhi ngiyacasha phela ngifuna bengibona abantu baNongoma. Uthi yangithatha lensizwa ihamba nomngane wayo yaya ngapha kubo kwaMajomela, yathi ngiyanga kwaMajomela. Wafike ke balala ke khona ke komunye umuzi nje eyathi lensizwa ayisekhaya kubo nakhona. Bala lensizwa lentokazi nje yazi yagcina isikhohliwe nokuthi iqome kwaButhelezi, isoka laButhelezi engasakhulumi nalo. Kwaze kuba yiliso ke likhuluma elubaba wengane isihlanyiswa yilo bhuti. Mabe suke ekseni kwaMajomela kanti lensizwa ngakusasiye enkantolo ngomhla ka16. Yaya enkantolo kwaNongoma inecala. Bayifike enkantolo kwaNongoma lafike la hoxa lelo cala. Yayisisho futhi ukuthi njoba ngihamba la sengiyemthunzini. Ngakusasa kwakufanele ivele enkantolo emthunzini. Wayiphekezela lo sisi wahamba nayo, bafike babhuka empangeni edrobheni. Bavuka ekseni baye emthunzini. Mabefika emthunzini ingena enkantolo lensizwa, yafika yahoxisa ibhayili yalensizwa, yashona phansi. Wasala lo sisi lo. Wakhala esekhala lithi manje siboshiwe ke lensizwa, yahoxisa ibhayili. Wagibela segibela yedwa lo sisi esebheke eThekwini. Wayithola kanye lensizwa le belapha kwaNongoma. Okusho ukuthi wayithola kabili ngoba balala kwaNongoma baphinde bazolala la empangeni. Ngesikhathi yona izovuka kanti izofika ihoxisa ibhayili. Kwakuphela ke yaboshwa ke lensizwa. Namanje sengaphakathi lensizwa kanti inkabi lensizwa. Njoba lo sisi ehlanya kangaka nje ngalensizwa, uhlanyiswa umuthi wayo yona usebenzisela kwezinye izinto. Inkabi lensizwa engikhuluma ngawe yakuyaboshwa ngo2017. Iboshelwe lenye icala nje lokudutshulwa kwekhansela lapha ikhansela leANC lapha kwaNongoma eMasundweni. Kwakudutshulwa uba ukhansela uNyembe lapha yakuyaboshwa lo nsizwa iboshela lelo cala, kodwa yasheshe yadedelwa. Labuya lelo cala labopha umfo kaNtuli lo accused number 5 lapha icala likaMeyiwa. Labopha lo yensizwa layidedela le yakuyaphinde yaboshwa futhi lensizwa engikhuluma ngayo eyayilandelwa yilo sisi. Iboshelwe icala lika Babuzungu, wadutshulwa lapha kwaNongoma ebusuku nje ngase-Arizona lapho. Yaboshwa futhi yaphinda yadedelwa. Kwathi ubufakazi abuhlangana. So uma ke ngichaza ngomuthi osetshenziswa zinkabi, wabe sengithinta lo sisi uthi hey nami ngake ngagaxela enkabini, ngayithanda inkabi ngahlanya. Baze bafike nje ngesikhathi besuka kwaMajomela lensizwe yenkantolo yakwaNongoma, khona abanye osisi abafika enkantolo osisi abelama nayo kanti oyedwa uthandana nayo lensizwa le. So ke baze bafike bathi ukushishana lapha enkantolo yaNongoma. Kodwa ke ekugcineni nalo sisi uyasixoxa lolu daba ngoba ekugcineni wagcina ehlukene nensizwa leyo kwaButhelezi, but usethanda kwenye indawo nje manje. Wayeshare lesi story
ezama ukuveza ukuthi uyayazi le experience yokuthanda umuntu oyinkabi. Uthi nje wagcina emva kwesikhathi uthi wagcina sembhalela futhi lo mama wengane lo okuyena wamsendela inamba, sebexoxa ke lo esexoxa lo sisi wakwaZonde exoxela lo mama wengane ukuthi hey phela mfethu ngabonga ngamthola usibanibani saxoxa efonini sagcina siboneneke kodwa usejele manje ngaphakathi uboshiwe. Uthi lo sisi ngakutshela nje ukuthi inkabi le ibulala nje abantu, nami ngayikiswa ngamiyekela lokho ukuthi umuntu ophatha isibhamu uyahlupha nje kakhulu. So ke insizwa lezi ezisebenzisa kakhulu isibhamu ziyayisebenzisa nemithi ngoba ziphila ngayo empeleni. So eminye imithi iba ingozi ke kubantu besifazana. That is why uthola inkabi izintombi eziningi akusiyo kuphela imali abantu besifazana abayithandayo kubantu abayizinkabi, kodwa nje that is why ubona abanye bezebelwa bebanga thandana basuke bedonswa ile mithi esetshenziswa izinto, and it's very powerful leyo mithi. Thank you.